siyafisa umphakathi wakwa Ward 7 ukuba kakhulu abantu besilisa, siyafisa insizwa, siyafisa bafowethu ukuba niluqinisa uthando nezithandwa zenu. Lento yokuthi abantu besilisa kudume nje impela ukuthi bahlukumeza abantu besifazane, usuke nje impela umuntu wesifazane umgibele ngenduku, umbhonye umnqimze ngesibhakela, ungagcini lapho unele ungaboni ukuthi akafi, uzuthatha umese noma uthatha isibhamu umnqume. Leyo nto siyikhahlela ngeenyawo zombili, siyayikhuza ngoba abantu besifazane omama bethu, abantu besifazane odadewethu, abantu besifazane ngethu, abantu besifazane amadodakazi ethu. Manje abukho ubutha phakathi komuntu wesilisa nowesifazane. Ngawe siyanxusa kakhulu ukuthi hayi siyalukhuthaza uthando emakhaya. Abantu besilisa basanifuni abantu besifazane. Imshado emakhaya iku-ICU, abantu balala baflathelane, abasathintana inhlobonhlobo. Manje leyo nto idalwa ukuthi nani bantu besifazane nikhuluma njalo anithuli, zejwayezeni ukuthula. Yekelani bantu besifazane, uma indoda ibeka ifoni usuyayithatha uyayilunguza. Amadoda ane-stress, uma indoda ibeka ifoni ibhekisa phansi ngoba mike yakhala useyalunguza umuntu wesifazane, ubani ofonayo. Ngakho kasiyeke lokho, yekelani bantu besifazane ukukhulumisa amadoda kusukela ngo-12 ebusuku kuze uyakhuluma ngoba leyo nto indoda kuyayixosha ekhaya. Ngawe siyanikhuthaza ukuthi uma nithandana kahle kwenza ukuthi izingane zenu zithandane nazo zibe nokuthula. Ingane Nkosi yesizwe zigcwele imigwaqo siyibiza ngamaphara ngenxa yokuthi ziqoshwa inxokonxoko emakhaya. Kubalulekile ukuba sihloniphane, sithobelane. Abantu besifazane kuthiwa abathobela amadoda, kodwa namadoda anenselelo yokuthi awabathande phela abantu besifazane. Ake ngixoxele abantu besifazane, amadodenu awanithengela ama-weave, athengela intombi. Amadodenu awaniphi imali, aphi intombi. Amadodenu awanakheli imizi emihle, akheli intombi. Amadodenu awanithengeli oncamnce, athengeli intombi. Manje ke lento idala inxokonxoko, kungabibikho ukuthula. Ngawe siyanicela weyinsizwa, thengelani abafazi bena ama-weave, thengelani abafazi bena impahla ezinhle, nibathengele udaka lolo luthengwe esitolo, bayiphahleke ebusweni babe bahle, bathwize inkophe, bathwize amashiya, baruji imlomo. Hayi umkakhe ahambe nomlomo ongawuqondi, noma ubomvu noma umnyama noma umdaka. Abafazi benzeni babe bahle, bafaka amacici ngoba abayeni beni bagqumela intombi enamacici, bayeka nina ngoba nina ningawafakile amacici. Njalo lapha ebukhosini induna zilamla amadoda axabene nabafazi babo. Azasho impela esebika emkhandlwini athi hawu mina sibanibana akasangithinti sekunezinyanga ezisithupha. Hawu awumthinti ngani umkakho awumsaphi?